Kanti ngempela ngalomsindo enisibangela wona, nuyithathaphi lento? Ubani uTfuthani lento nisibangela umsindo ngempela ngoba sikhathele ngempela ilento. Well, nayi incazelo. Mdumiseni ngenxa yezenzo zakhe zamandla. Mdumiseni ngezwi lecilongo. Mdumiseni ngesigubhu nokusina. Ngesigubhu nokusina. Mdumiseni ngamasimbali ancencethayo. Wela kusho mina-ke kushona liBhayibheli incwadi-ke kade seyifunda ethi-ke asimdumiseni ngey'gubhu nokusina. Ukusina-ke akukhona ukugxuma uye phezulu, akukhona-ke ukupilingana, akukhona-ke ukusina nje bese ushaya amacilongo njengoba nizwa-ke i-background isho ithi gagaka, hayi gagaka, hayi bese luthi unyazi, kube ngathi uhamba emoyeni.